Bafowethu njengamanje kwi-Durban Network nginobani na nginokhwishe insizwa yomshiza nganza kwethu uyazi-ke mangabe sihamba ama-event sihlangana nabantu abahlukahlukene nganakwethu siyakubingelela kwi-Durban Network. Nganza kwethu niyaphila kodwa? Hayi siyaphila mfowethu. Ya ngiyaphila nami umfowanga emalona nanikhuluma naye owayihlaba yaphonza ubuhle bentombi igowula umsungane nokungisho umsunganyongo. Ngemoto. Ya umfowanga emaka lena usuka phansi entabeni zaseMelmonti esigodlo sasentembeni. Mfowethu mhlawumbe kusho ukuthini kuwena ukuba ingxenye yalomcimbi esize kuona namhlanje wendoni music tour? Ya mfowethu undoni noSaliwa noQiza abantu engiphila nabo kakhulu. Undoni mina udadewethu usisi wami abangishona kubo ngiyafika khona kubo. Ngifika siphekela amadombolo lapha na amnandi kakhulu. Kube mnandi ngoba ngisho na uDisemba ngifikile ngibavakashelile. Mfowethu uSaliwa umfowethu noQizile futhi umfowethu kakhulu. Mfowethu khona isikhathi la ngike ngabona khona ivideo nivuma ingoma namba noSaliwa nophakela namba ninonke nihlangene ninsizwa noQizile waye khona insizwa kusho uphila nazo ngempela lezi. Yabo mfowethu insizwa nje ngiphila nazo kakhulu mfowethu ezingiphilellayo nami. Yebo mfowethu. Sikhulume ngomshiza mfowethu uyinsizwa ehamba izizwe yeqa igodi yeqa imfula idlala umshiza. Kusho ukuthini lokhu kuwena umshiza mfowethu uphakathi enhliziyweni kuwena uyawumela futhi umshiza? No wengana kwethu mfowethu lento mina ngiyona mfowethu into vele engangifisa ukuthi ngibe yona ngoba ekhuleni kwami ngangibuka amavideo lawa obhuti uBhandi nobhuti uWashi nomfo waSibiya yabo. Isikhulu sabe ngisithanda kakhulu. Ngifisa kakhulu ukuba ubaba uBhandi yabo ngoba ngisho induku engidlalayo mina ngidlala induku efana nakababa uBhandi. Yes yabo. So induku mina into engithanda kakhulu. Ngisho kwanamhlanje kuzokuthiwa mhlambe amazinyo ngaphuma wonke kumina ngizoqhubeka induku ngidlala. Ngiphume iso ngiyoqhubeka induku ngidlala ngoba induku mina mfowethu isenhlizweni yami. Induku mina mfowethu ngiyofela khona yabo. Ngavuma mina mfowethu. Lapha na mfowethu kansizwa futhi indlela zazimbili mfowethu. Zazimbili futhi indlela kwakhona esontweni kukhona indlela yakansizwa mina mfowethu ngathatha indlela yakansizwa ngayibona ingcono kunami. Yebo. Mfowethu isikhuni okanye induku into esekuwukuthi ithathelwa phansi okanye into ekwahamba insizwa zaceza kuyona kodwa nina nasala nathi siyayibamba induku iyisiko lento into yasekhaya. Ngana wethu ngithi mina into engizoyisho nje mina ngana wethu angeze ngande ngamaningi kodwa into engizoyisho ngithi insizwa zonke lento esiyenzayo umsizwa sakha isizwe sakithi kwaZulu. Isizwe sakithi kaZulu bese sifile kakhulu kuvulelelo lolu olude lweibhamu ngisho abafana abancane umfana omncane ka2000 usewumbulali lo sexakile yabo. Epha lapho ngayiqala induku kancane kuze ngaze ngafika lapha esigaba sengikhona. Kunabantu ababebese ngasabukeli bayabukela manje ngokuthi induku bayibonile ukuthi sengiyibuyisele esigabeni sayo kakhulu ibidlalwa phambili kodwa bingadumanga induku kanje mfowethu. Kodwa kuthi nokuphakama igama lami induku kwangathi into eqalayo ukuvela mfowethu. Lokho ke ngithi engizokusho abantu abanothando nami ngiyabonga ngiyabathanda futhi nami ngoba insizwa ngiyayithanda. Mina insizwa ngisho ngathi nxa mina angikhulumi mina ngivala wami umlomo. Ngisho ngakhomenta emapage nami ithini mfowanga ukuthi nokuthi angikwazi ukukhuluma mina ngiyayithulela kuphela yabo. Ukhwishi usekhulile ibrand kaKhwishi ngoba uKhwishi asamgcini kuphela ngenduku. Sesibona uKhwishi ekhuluma amagama akhaya insizweni uKhwishi ese-actor indawo yokuthi kahle amele umsizwa ukuthi umsizwa buyini. Kusho ukuthini kuwena ukuthi sowukhule kangaka konke la ufika khona abantu bayambona uKhwishi abantu bayayibona indima edlala uKhwishi? Ngizothi nje kunamhlanje kulomcimbi wendoni abantu sebengifimbile baningi kakhulu nabantu sebeshuthe nami baningi kakhulu. Abantu bakhombisa uthando nami futhi nami ngiyabathanda futhi ngeze ngiyiphoxe ebantwini yabo. Ngeze ngiyiphoxa kakhulu mina inhlonipho nginayo into engikhule ngayo. Lapha wemfowethu bese ngibonga lensizwa yakithi ke eyangifundisa lento induku unqami yahlehla mfowangena
abantu abaningi bamazi ngokuthi ustika yebo yena ke ingwenya leyo yangiphekayo yangithulula ngeze ngiwadla amandla akhe yebo mfowethu yini ungathanda ukuyisho ezinsizweni engakayijoyini induku insizwe ezisasaba ezisamele eceleni ezibone ngathi induku mhlawumbe into yamaqaba noma induku into esey outdated wena njeka nomuntu oseyibuyisile induku wayifaka kuma trend wayenza yaba into ekufanele sonke siyibukele njengabantu abalandela isintu yini ongayisho kulowo muntu ngithi umuntu osemncane umfana osemncane ongakayiphathi nje induku obukela kakhulu kumina into ebalekile mawuzongena emsizweni ukuhlonipha yebo umazi omunye umuntu uzazi futhi ukuthi usuka kuphi uyabona nje mina ngishaya kakhulu endukwini ngiyadlala futhi kakhulu yabo kodwa kuthiwa lukho olusina luyibuka yabo kodwa mina ngiyakwazi ukuthi ngitshele mina ukuthi mina cha ngiyalwa mina ngiyayimisela yabo nosakhulayo ke ngiyafisa ukuthi ngathi ngasibona esibukisise kahle lesandla abuka indlela endlala ngayo ngoba abaningi abafana abancane abathi awukhwishi siyabukela kuwena lapho bhuti omdala yebo ngiyakujabulela futhi ukuthi abafana abancane bayakhula bayibona ukuthi lento engenzayo inhle yabo angenza into embi ukuthi mhlawumbe ngiphathe isibhamu ngikhiya ngesibhamu ngikhiya ngemkhono ngikhiya ngomesi cha mina ngikhiya ngenduku kuphela yabo abafana abancane ukuthi lento abayibona kumina bayayithanda ngithi mina baqhubeke bethande isintu sakubo bekhule bebukele induku leyo basidlala nje nabo bazofika lesi sigaba bedlala nensizwa futhi bengadiki bathi siyabathanda kakhulu abaqhubeke bekhule bebezinsizwa bakhe imizi yobaba ivuka imizi into engifisayo ukudlulisa ngiyafisa ukuthi mina ngokwami ngingagcini la ngifike nasokhosini kwengizokhuluma kabanzi ngalento yakithi yakwansizwa lento okuphatha ihawu ukuthi induku ayiphathwa ngoba siphatha induku thina sizona elimi siyaphila abantu abaningi bathi induku iphathwa zelimi induku abantu abaphilayo aba right kwaziwa kuqala bekuthiwa induku iphathwa abantu abangculayo uyambona nje nawo mfongena uyambona nawo igesa nje yabo elihle igcoka mfowethu sesiyivala lento umshizi uyawushaya kakhulu siyahlehla insizwa kuhlehla ufishi omunye angabuza athi yini lento le ukhwisha ayifihlile le kuyiyona nqoba ngayo insizwa ashaya ngayo insizwa afika athi mengabe efika emidlalweni angathi into ekhanda hayi lutho intelezi kuphela intelezi kuphela mfowethu khwishi intelezi mfowethu acela induku zakhe nje ahambe insizweni hamba insizwa akukho okunye ngizomtshela khona kanza kwethu siyabonga si-Durban Network ukuthi sihlanganile nalensizwa le ukhwishi ishaya ikhanda ayikhulumi kakhulu siyabonga danko ayibambe ikhona nakho ke